Asikubingelele sikwamukele. Umbukiso wethu namhlanje sikuphathele Isilulumagama. Sizobheka amagama ambalwa nezincazelo zawo. Igama lokuqala esolibheka igama elithi Inkayishana. Leli gama-ke lisho umuntu onesibindi esikhulu ongesabi lutho. Igama lethu lesibili esikuphathele lona igama elithi Ikhoza. Kanti-ke leli gama lisho umlilo ongenalangabi. Igama lesithathu igama elithi Uxebe noma Isixebe. Kanti leli-ke lisho intombi noma umuntu othandana naye. Igama lesine igama elithi Igqabho. Kanti-ke leli lisho ukuba nomoya wokuzikhukhumeza noma wokuzazisa. Igama lokugcina esikuphathele lona igama elithi Idlabha. Leli gama-ke lisho umuntu osheshisayo kodwa into ayenzayo ingabukeki. Asibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso, siphinde sixhale ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba Luka Zulu. Shiya ukuphala kwakho kuma-comment, phinde ulike nevidiyo yethu namhlanje.